uyinkinga umuntu ongenalwazi. Awubona lwazi mina ngicharge umuntu athi uyisona ngani ukuthi ngathi iBhayibheli lisho ukuthi uveke ish iBhayibheli athi ungaphendulana newula. Ngithuli athi ngiyazi ukuthi ngamtshela ukuthi 1 2 no 3. Kodwa ngamnqoba nje ngithi ukuthi kodwa ngenxa yolwazi ish lokusayingane vele ngiyeke. Bathi ngimtshela ukuthi abukhona ngaphinda khona ngimtshela iqiniso. Unabantu ngisho kunene prophets engabatshe no prophets abantu. Ekho namba prophet. La namba prophet lo. La lento ngiprofethi uyiprofethi engqomdlethe umdlethe losowashayece wabevele hamba ngendaba mina ngasho nje ngamsaba nganje xa nangesingisi xa ngasho ngayidlula ngaqonda baya hamba ngizwa ngani abantu abafana sta information ulwazi nangizwa hlabazalwane libalekile ulwazi umuntu onolwazi umenze lutho uyinkinga bomzalwane ongenali ilwazi lazi iBhayibheli ifunde azi uma kuphanga ngoJesu ke start about Jesus mfuna umazi kahle umkha ukuze bafike umuntu ekhuluma ngoNkulunkulu wakhe naye ungamshayi chaza ngowakho umyeke nowakhe chaza ngowakho chaza wakho umyeke wakho chaza wakho sekuyoshiya noNkulunkulu ngalokuthi uNkulunkulu uyabheda wakho uNkulunkulu umsube sandukhola wayisana abazali wathi uNkulunkulu uyabheda hamba ngenyawo namba ngenyawo neNkulunkulu umsubesha bhodla egcwele umlilo bafika abantu balapha kanti abantu bakhonza lo bandla khanjwa ngenyawo bavele beza kimi bathi kuba kungekho if bungekho yabo lo mfana lo ngabe siqedile naye if bungekho noba bungcobe ngekho lo mfana beyihistory kwa bebemanda bebemsaba uNkulunkulu wakumsube ngenandaba ethi lo uNkulunkulu wena ha uNkulunkulu wena ha amanyawo thina sikhuma ngendoda ehamba ngefi ezulwini. His name is Jesus Christ. Ayakhe thune no wena uNkulunkulu wemanje hey semaqaleni ha bakasuka bafyuma kwadla ukuthi thina siyihlobo nawo athi hlobo sethu wabungekho banetende bese livala sithishise siqoshe kodwa ishi nabasekhaya ajuluka bathi hey becasukile esanda ukukhola nomsume esanda ubomshumayeli ela esanda ukushumayela ehlanya ambolo manje esafundisa ese serious esabhodla esabisa nangevesi. But my point is the information ulwazi. Mazi uJesu. Read the book of Matthew, Luke, John and Mark. Lezo ncwadi sifunde umstudy uJesu understand. Fanele ukhola mina lalawo ngivele ngibona lento akayindawo lo. Because uJesu semhlabeni wezondo kulala. Kancane nangisesentabeni kancane nangiso uJesu ethi beqedwe kwenza isimangaliso uJesu bekwenza isimangaliso manje yangizwa mntana mngani wami beqedwe isimangaliso manje wethi hambani ngatshela umuntu ukuthi ngenzeni abantu bamanje umbe isimangaliso ozani imbothi ngenzeni wabatshela ukuthi ungahamba uhambe uyimini abachaza uNkulunkulu wami na usumela bazami bengazi nokuhamba wafika uapostoli ensimzo namadlebe akho uthi bethanda lapha hawu sengiyahamba sengqonwa le ndoda akusancane uJesu uqobo zalompostoli uthanda uqobo uthathaphi uqobo lompostoli uthathaphi yabo nje la ngathi kuthwelo because umuntu osiza umuntu ayekho ngaphandle kaJesus Christ. Naye lo muntu ufanele bebethi bamncoma abafundi bebazalwane information Paul benze isimangaliso waphila umko angiqale la uPaul wangena emanzini umkhumbi wahlafaka ekhona elitha wathi umefika khona ngaphesha komkhubo wafika khona sebehamba ngogodo olodwa befika ngaphesha komfula ngogodo olodwa umuntu nomuntu ebambelele ogodweni umuntu nomuntu ebambe ogodweni lakhe kubheda kodwa ingelosi before yathi Paul yakufe umuntu as long as kukhona wena no one will die. 2 you have to appear before kings so no one will die khona wena emkhumbini akufi umuntu bakhona wena umkhumbi washawa ama-storms alungisana wamshawa wadinga abantu waphahla yonke into ngenxa ama-storms kodwa because there was Paul
phesheya kuthiwa wavela wathi befika phesheya uPaul wathi efika phesheya uMakhaza net athi bephumkumbele egodolo wabasa umlilo kuthiwa wathi uthi ubasa umlilo kwaphuma inyoka hayi nomiphi inyoka imamba inyoka enobuhlungu ebikushayela uFirst time kuthiwa yamshanga uthi kuthiwa bathi abantu ha noma ikanjani ngeke angafi kuthi lo muntu uNkulunkulu ngempela umzona lendlela uthi noma esinde emanzini kodwa uzoshawa inyoka kuthiwa kodwa uPaul ngoba wedola uNkulunkulu wavela wayithintithela emlilweni khapha shada khada Mika wathintitha inyoka emlilweni yasha emva kwalokho bathi hey noma kanjani lo muntu uNkulunkulu is God. But Paul refused ukuthi aphakanyiswe as God. Then he explained to them about Jesus Christ ngamanje siphambana. Ngelilanga benze simangaliso abantu bahlaba inkomba bahlaba wonke into bethi bamhlaba uthi Paul wabaleka wazi washingubo phansi. Ebalekiswa ukuthi ethi nathi singabantu njengani. Engafuni umncono. Ngitshela le genge yamanje ke. Nangu uzofaka ukuthi bazana bengesebe lutho uNkulunkulu kami umzobe bazana uNkulunkulu wakho uzobe usandukwenza angithi ngasincomo ukudlula isiphambano ngisho sincomo uncome kahle bazi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ukulethe uba umzobe azoshuma ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ukulethe ngibonga uNkulunkulu ukuthi ukulethe it was God uba ungahlala 3 weeks azoshuma into ekhathaza kangaka it was not a person but it was God. Ngisho ufakaza ufazi bakho buqobo ngiyambonga uNkulunkulu umoya engcwele othumela ubaba ukuze eze la ngase ngiyaphila if uNkulunkulu akazange amthumela ngaba ngisizakala because uzama ukuchaza nabantu abalawo akusiyena lo but it was God othumela lo umuntu nje waboza la kuthiwa nangu senze 1 2 no 3 uthi kanjani kubo ingakho abantu abaningi bakhonza benza ama mistake bese mveni ngifuna ukufa ngoba nazi ukuthi ba uNkulunkulu kanti it's human beings. Ngizane ngihlilile nje lapha ngaba wathi ungene ekhaya uphilile ungena lapha endlini mina ngisomfundisa ekhaya ngubaba mina nale nje ukufundisa iphela la esontweni ekhaya ngubaba kaNatasha noSamuel nezingane ngihlali angidlali into ekuthiwa nkosi ngo man of God ngalo ngibiza man of God ekhaya ngubaba ngonkosi empile chazi mzobo bekungcolile nje ankingi ngani yengo Thomas nkosi ongizini kwazi kwangcola nkosi according to the word of God the Bible says uNkulunkulu ahlala endaweni engcolile hear the word of God but abamhlala emphathi it doesn't work like that. You just musu kuphapha umuntu ngcole kanje uthi ushada phi umshado wabona nje ngidlala iphansi kababa lapha ekhaya angisomfundisi kubaba ofuna ukuza lapha uzohlala la ngihlala khona kushisa kabi akupholile nje ngengidlala ingane lakho ihambe ibuye emva kwa7 ihambe ibuye ekhazalo ukuthi yadadisha wane ngamlesi ukudadisha bazongidadishela umbhedo hambe thisha wabo simbuze kathi uthi uyadadisha ubuya ngo11 ebusuku ngazi ngani noma impela sekuthi uyadadisha noma usendodeni how would I know ngifunda grade 12 ufunda grade 12 ngasenentombi egijima ku21 so ngiyabaza abafana they are very quickly how sure I am ukuthi ngempela usesikoleni ngitshela uthisha ngibhalela incwadi uphuma ngo11 ufuna incwadi ishawe stems esikole then ngizo approve ukuthi ngempela isikoleni ngempela walethe uthisha wakho kuba uRamahulu angixoxa noRamahulu uRamahulu cha nami nje ngimfaka nje ngimtest uRamahulu hayi ngoba ngimfaka kwi-test ngithi ingane yami nje anginayo enye engadlala abafana yami ngisho wena sibonga ngisho wane ngimtest uRamahulu ngiyazi nanzo mvume ukuthi amufunda umatric akafunde it doesn't work like that sebenzi wethu ukugada ingane zethu uyagoda lezi ngane akekho umunye umzali ngaphandle kwethu uNkulunkulu uthembe thina ngabo yonke into mayithatha ngoba is the information uma ungenayo you lose ngathi amen mifuna uyiphatha yahambe uyiphatha lapha kazi kwandonga ziyaduma alokudlala ingane nje la ikusanganele ekhanda ba uthi ubuyisela nazo ziyakubopha nje nawe uyibophe hamba hamba emaphoyiseni uyibopha ngiyayibopha le ngane iyazula ubuya ngo11 yofela hamba uyibopha hamba emaphoyiseni hamba uyibopha bese ngisho ngifuna ukuzwa ngicasule bahamba ubopha akufeki emaphoyiseni ngobopha ingane yami ihamba ibuya ngo11 ngiyayibopha zofaka icala full case ukuze liphinde wesithathu ngiyixoshe
Wonder ubuya ngihlukumeza ngomzali ngenza mina stress. Ngoba une depression ne stress nezifo esingakwazi ukuyiqeda senziwe yingane zeba lokho incane ngakho ngayizala faka induku. Uma induku ngayifaka uba ngithi bathi bakuyekwa hambe government kulo wabo. Government senze njani makunje? Uzu government akhe ama resources ayise kuma social work mhlawumbe yagula ngekhaya. Ngobuhle naye ukuthi into engalokho ifuna ukufeba nje engakhokhelwanga yagula lento. Bese sishubela kanje ukuthi hayibo umuntu athatha wakhokhelanga eyokuqhuba ngenkani uyagula lo muntu. Mentally disturbed. Udinga social worker ezomchaza ukuthi ngoba uzozala mntana uzophinda uthole ingane. Khona into ekuthiwa HIV and AIDS. Futhi uzoshona lezi ngane usishiya nami. Kathi ushiya nami zingihlule bese ziyahamba zihlale emgaqweni. Wandisa ama street kids. Umkhiqizo wabo wena mngani yami. Waphela ngoba ufuna uba nengane ungakabi matured uyakwazi ukukhulisa wanda ukuthembela kwenu futhi uthola kuthengwe yimini ungifaka stress. Ene stress ngizoba ne depression. Okulandela lapho mntanami ngizongcwatshwa usale wena. So uyangihlukumeza futhi ukuthi ngiqamba mama iza kumina ngikutshela ngoba engafuni ngoba elokho ezula uzothola esibili. Angithi yabo uzoba more depressed ubhalele mina uze lapha ngibhale ngithi stress, depression, anxiety as well as anger. Uyithathe kule ngane engeswa. I'm not joking, but I'm serious. Umama esilisiwe noNkulunkulu egcwele umoya engcwele wahlupha lo mfase kathi udumo wamhlupha uma wengakuthola uphumula amlethela kuthina amsusela amisele wazi wayi umama mzane shona waphumula ngambuka mzane isidumbu isitele ngangikhona she was smiling. She was smiling. Wengadini we-smile. Ngingezwe umuntu ukuthi uma bethi thank you God. Nkosi uJesu. Phumula. Ayikho umzali othi akuhlunyezwe ingane, not even one. Eninga ezingane ababulela abazali zingazi. Ngoba ukuhlukumeza uma wakho nje uma wakho uzoshona obula wena. Ngoba ekhala ngeqolo ekhala ngesibhobo uwena umbulala. Futhi idumbe eningi ikhishwe yini nina ama 2000. Ngoba akekho umuntu ontshela iqiniso nama 2000 ingane eningi omama abaningi babulawe yini. Ngoba mama asazi no-enjoy ukuhlala nobaba kwakhe into ecabangayo bekuseni bevuka ucabanga wena uthi njalo nengane yakhe ezaliswa wena awunayo ngisho nemali okwazi ukuthenga inamkeni ibhizi umama uthanda mali akwe ngade aqeda fana ekudaleni bakho usenokuphumula kodwa uqala phansi kumanapkeni uyophipha ufuna nokuphipha awusona nokuphipha lento mnikaka limnukela kabi generation ebheda umncane nakudala sakhona lento sakhona isiphele uzuqaqeke manje uqaqeke khona lento sasalapho hamba olahla ngisho ulahla uthi kodwa uyathanda ukuzala kathi yozala uthi so usimala nasimala buya lapha kodwa bese kuya ngaso nasephipheni sithi smile nakhona njengoba usimala uya lapha kanti uzotshela ubanga ngoba information awunayo ukuthi abazali niyababulala manje baqedile abazali benu noma baningi imingcwabo esoyigijima yezingane ezibulawe yini abazali nathi sikhona umzali ojabula kuloko ufebe ukuphuma uhambe ubuye ekseni lo mzali uyambulala umfana stress ngoba ayakho umzali olala izingane ngaphandle not even one. Becabanga ingane yami kuphi manje bakuduma isibhamu uyacabanga ngifana Nkosi yami kodwa muphi Nkosi khuma isibhamu ubheka la Nkosi yami kodwa yami yaphila wena lapho uya enjoy uzenze hits ebhedayo phinda bukuloko ukhipha neqolo encane engaka so jive ujive into engathi shu ngoba ujive uhlukumeza unyoko noma uma wakho ngesizulu nawe uyakhula yakhe ingane yakhula oh unto you yobe iphinde kabili kuwena ngoba ngikubotha utshela umuntu futhi uyicabanga nemhlupho yakho labazali ibuka ingane zenzani kunini back is not good ngoba yikho into yenza umhlaba uyarecorda nako ungacazi nje hayi ka record hlupha nje uma yakho ukukhuluma ubhede it's coming to you as well zoba umama siyothandaza emabandleni konakele nasemhlabeni konakele sishosho izingane engafuni ukuze nasesontweni ayiphatheki kanivena kuba ivevile engaphatheki
yazi ukuba nje sonto la ucabanga kusonto ukukhonza abantu mhlawumbe abahloniphayo makube sonto ngabe kululu ukuhlonipha umzali wakhe enkosini uma vena sikhala hlonipha ngiyakwazi ukuhlonipha mina ngimngaka ngihlonipha ngabuka nje ngimnganani awucabanga nje ukubona ngimngaka ungangihlonipha nganani uhlonipha uma kwa ngeke uzubone mina ubaba uyubona mina uzovula ubona indoda uzovula ubona nje into engayithatha nami bendoda yami nje le siye la ebish awubona ungiboni njengobaba ngeke nje wambona mathela lo uthi umama usanda ukwenzani ngoba nowakho umama umbiza noma kanjani wenza noma kanjani usho lokho nawe uyalibeka nawe uyalibeka gcina wena futhi oba uyi-2000 esandleni hey ngicabanga ukuthi you escape umhlaba record you are very dangerous you are a killer umbulali makho lokuthi amaphilisi wathengisisa ubulawa uwe noma mefaya sambe sekubona umama sibuza mama inkinga ingane ukhala ngengane asana ndaba nothi kanjani ucabanga ngengane yakhe lengamnika ukuthula yona iyajiva itshe udlubo kanti ayazi isonto liyajika jika eyayingane yakho yobe ihujwe ingane cisha ngenhlamvu nango mess umbone ehayiza ngekhathi zakhe so sikade sisayihambela thina sibadala bothanda zakho sibonga basha abasebancane bathatha tengasaphilo yohawa akulungi kuba unesiqaleso somzali wazwashona umzali emhlupha amen tonani enkosini nasemandleni amakhulu information is powerful ulwazi linamandla shintshani ngempela nikhonza uNkulunkulu ngempela nifuna uNkulunkulu ngempela ningadlathi kasokudlala sekho qedela mfethu ivesi sithandaza qinane enkosini ukuze benamandla gqoka full armor of God lapho nomani izikhali zonke zikaNkulunkulu hlomani zonke ikhaya seyihlika izihlolo kanjani sengesu funda iBhayibheli incwadi kaMark Matthew John and Luke incwadi ezimnandi qala wazi ngoJesu kusanda ukukhola first so abuye ifundwa ungathi usanda ukukhola usiyofunda amakhosi uphi surprise lapho uzobona kuhlatshwa imhlatshelo uthi kulonke ngani nayi imhlatshelo iyahlatshwa awuqala ufunde ngoMark John Luke and Matthew ukufunde lapho nje qala understand about Jesus first 2 uhlanganyele makuthiwa sehlala wesithathu gijima ngoba uzofaka information makuthiwa ngesinto siyakhonza kenze njani gijima makuthiwa makomsese yawashada gijima kunesikilo sifunda ngiyaba zazi verse 3 sithi shumayele singaze sikubone makomsese we don't know how good you are lokho muzuthuka abantu la ungazi sikubone wenza lutho kuhomsese asikutrust sifuna la uzokhula khona uzoba umsuku uzoshaya abantu bamba ngenyanga ngoba sikwazi ukucorrect awucorrecte kusula ukukhulu ungangicorrectanga ngoba ngila epulpit esawenza kwakho ungilinda ngicela ukuthi kusami ukukhuluma man of God kodwa bengise kuhomsele ngithi ngicela ukuthi engeke ukhuluma kahle lapha usushaya lephansi zabantu umsamo abantu bothini bona ukhuluma ngoJesu balimazile kulowa musi akuma ngokudaka ubone bedakwe bonke bokhuluma ngoJesu sizumuntu funda iBhayibheli hlanganyela amen nomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ikhale ehlonwayo kaNkulunkulu ukuhlanganyela ukufunda iBhayibheli nokuhlanganyela nokuthandaza thank you ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane uSathane kuthiwa unani unamaqhinga ngeke ngisangena la ushilo ukuthi singadle sithele siphane nendawo kwakamaqhinga la watshela uEva ngithi uEva ngoba nana ini information ubani information Adam kwakuthiwa ungadli lokuthiwa ungadli kwawuyena yakuyena Sathane bazali ana lutho namaqhinga phela kodwa if ungahlomile ngeBhayibheli ungenalo ulwazi ungahamba amaBhayibheli study ungahlanganyeli uzohloma ngani ungambona ngalo umuntu ohamba noNkulunkulu umuntu ohamba noSathane if iBhayibheli olifunda ungamhlolisana nomuntu oyedevil worship nomuntu oyisatanist nomuntu oyisangoma nomzalwane wangempela bonke bekhala inyembezi berola bonke ngibuza phela kungahlosana you will never until ugcwaliswe and information ube ne discerning spirit ukwazi ukuhlukanisa omoya uzokwazi kanje ukuhlukanisa omoya ungakwazi ukuhlukanisa iphimbo kaNkulunkulu na yourself amen funda mfethu esikhuthulo
Ngokuba sibambene negazi nenyama. lithi ngokuba sibambene nagazi sibambene nanenyama. Yes, Kodwa sibambene nemibuso. kodwa sibambene nemibuso. Ngeke ngichaze lo nto intshumayelo ende lapha isikhathi siyathandaza. Yeah, Namandla nababusi bezwe. namandla bobusi. Yes, Banobumnyama. banobumnyama. Yebo, Nabawomoya bomkhathi. nabomoya bomkhathi. Ngakho hlomani izikhali zonke zikaNkuluNkulu. Ngakho hlomani zonke ikhali kaNkuluNkulu Ukuze nibe namandla. ukuze nibe namandla Okuzabalaza ngosuku olubi. okuzabalaza ngosuku olubi. Nalapho senifeze konke nini. Nalapho senifeze konke nime. Phinda lo phathi sithandaza sume sonke sime ngenyama. Ngalokho hlomani izikhali zonke. Ngalokho hlomani zonke ikhali. Yini ikhali seyizwi, umthandazo, ukuhlanganyela, ukuhamba ama-home sets, ukuba semagroupini, ukunikela, uqinisile. Yes, ukunikela, ukuzila ukudla nokuhlambuluka. Yeah, nokufakaza. Yonke ikhali fanele uhlombe ngazo. Amen. Kuyezwakala bangcwele. Hlomani zonke ikhali. Inkulu impi ekhona la ngaphandle kusiyona enyama. Silwa nempi yembuso. Silwa nemimoya. Silwa nabathakathi. Silwa nama-devil worshippers. Now usathana uyaqoqa ufuna yakhe igroup azwana esihogweni. Ungabe iphathe niphasele yokuqoqa kanye nosathana. Boma bam, shumayeza nini? Ningavumi kanzeni senihlukanise noKristu. If isibothi indala, let her go. Ithandazela uyeke. Thandazo njani? Yakukholona mina, thandazo uyeke. Ngoba izokubopha. Uyoboshwa wena. Phika nengane. Uyokuthengela abantu uzobulawa. Ngoba sihlanya ngendoda nje wona uthi uzoyivala ngenkani. Vala isicaba kwakuthi hamba juba bokunqaka phambili. Hamba nje ithi ngoba lento ayifuna lento ifuna. Okay, it's fine. Ngiyakuvumela. Go. Uthi uNkulunkulu help my heart. Size inhliziyo yami ngoba uzofa stress and depression. Kuqhubeke lokhu usushone eqhubeke kuphinde. Susezulwini. Ngoba phela uyakhola ngithi zonke usitake ezulwini at the age of 55. Qhubeka shumele. Lokhu uqhubeka uzenzele into yakho. Nginomnye umama okhola lehamba nathi bekhala njalo ingane ngeke ngimusho igama ngoba siya record. It's very important. Bekhala njalo ingane ukuthi idaka ubusuku bonke. Ekhala njalo mama. Lengane idaka ubusuku bonke yabe kuyekuseni ayidaki nomuntu phana. Lo mama useshonele zosipeki. Ingane azenza manje isadaka. Yena akasekho ingane njani? Umuzi wayo usele nengane. Engazange izwakhe. Hlala khona ingane. Sobe ngena khona abafana sokumnandi kakhulu ngeqa. Aseke isifazane somama. Show stress, baba depressed, ashona. Yaphila. Ayishintshi kwimanzi, ashuma nasemngcwabeni. Ngisibona sankosi yami uJesu ayinkosi. Yebo. Idabula she doesn't care. She live her life to the fullest. Now phila impilo yakho na. Phila. Musuku lapha njani? Wayizala, thandazela, phila. Choose life than this child. Ngoba enye yenziwa amademoni. So kuloko after ingane yakho uzoshusho yeke uthandaze. uNkulunkulu msisi. Uthembele wena into engayenza. It's all about you. Come on, msisi. Mhlawumbe isathani izokumunca igazi. Mhlawumbe itshelwe ngayo umkhathi mangathola igazi lama wakho. Uthola igazi lama mhluphe shaya stress uzoshona uzonyuka ngama level. Banzima kakhulu ama level. Ukunyuka emkhathi ngabe sebenza lapho usatha ubaba wabo. Aphik nabo. They will drive you crazy. I was speaking to my brother before ngifika la uDumo. Masuku lekhaya uzohlala la ucathi uzokungalala ekhaya ngo 3 days la. Mina ngisela umakho nobaba ngomfowethu ukuxosha. Enda ngidlala futhi. Angisela nje umakho nobaba wakho ungazongitshela uzongifala stress. Nestress esiningi ngabe sabazalwane. Ubungibona ngiyashuma ngizama ukwakha abantu abazohamba bayizulile. Ngiyani stress wena uwedwa. Ngisho ngishona. Ngibe ne-anger nasengane zami ngicasula ukuthi angikwazi ukubele ukubonza la ukhona. Ngisabe uzodutshwa nomnene uzobulawa abantu bezobuzwa kumina. Ngicela ungenze njani? Ungodukela. Ubuye ku-serious ngoba akangizeli uzodlala la. I'm trying my best ukuthi ngiphile my life to the fullest.
Ifanele ngiphile 90 ngiphile 90 angaphili 50 ngenxa yomuntu ongifaka i-stress ngishona sengilwe ngijova ko asizakale okay angiphatha amaphilisi e-stress. Jabula mfana umfundisi wami usizwe mina I miss Dr. K. Shango vitamin C ngoba ngine stress. Zodlala umfowethu ongafunanga ukushintsha kusakho nomano ba. Doesn't work like that. Abanye ngibathe ungangisuke ngoba ingane zami isancane ziyakhula yabo. Mhlawumbe mzwana sesindala ngizobe sengi-right ukuthi sengingashona. Angasheshi ngibe ne-stress manje isancane. Kuthi mzwana kufika zona nga-stress mzwana kufika zona sengilile focus. Isha ingane yami ishele kanye nathi vele ngishona. Ngoba kade ngalinya zongwena. Ngisho bandle I'm trying ngebandle ngizama ukuthi ngibe fresh. Okholwa uyakholwa ngafuna ukholwa olovanga nandaba. Ozayo ngithi samba nawo ongeze sengikhathele kujana. Ngiyabona ngizoshona. Wathi ngizoshona ngempela uzophela wazi ngizoshona. Othanda ukhomba khona othandayo khona othi okugcwalisa amasi othi ingane ongafani uzozama ungasebenzi. Athi nje mina ngisebenzi kodwa nje zobe ngihlale. Ngiyangibona bazobaba mawuthi uyadumisa bazodumisa kanjani ngikhona. Angifi uzofuna phone umfundisi. Chathi ngiyindoda yakhe. Sefanele ngifonelana nawe. Ukepha uzingane angisondoda yakhe mina. Uyena ingane ngumfundisi wakhe. Phela futhi baba angikwazi ukuze baba ngishoda ngemali baba ngizi. Umntana makwazi ukushoda ngemali. Okay it's fine. Ke yesho baba ethini 500 rand hamba ulanda ingane ngale ubuye nayo. Awuthi mina ngilo ngilandelana nawe kuphela. Ngiyindoda yakho futhi bengilo ngilanda. Udinga ukuthi ngiyakufuna. But wena ufuna uKristu uJesu ongifuna akangila. Wena ufuna ukulandela ufuna ukulandeka wena. Lento ujwayele usasendodeni lento ayiphumi. Isuse kuJesu usabheva ngathi usendodeni. Usancenga ngathi unendoda. Thole kanzima ngathi Nkosi yami laba don't stress me. Ngoba bazongistressa ngife. Ngizwane kufika abama bazohlezi bekhathi mfundisi ungakuphi. Mfundisi sikwenzeleni. Mfundisi njalo uyajulwa sikuthengeleni. Mfundisi ugqoka inhlobo yesuti. Ufuna inhlobo yesicathulo. Mfundisi ngikhiphe nonkosikazi wakho ngifuna ukudlaka. Mzwane befika labo abangalo kade ngafa ngibula wena. So ngisiza now don't die. Don't die. Ngadlala ingane don't die. Relax. Funa inkosi. Amen. Enze njani? Funa inkosi. Relax. Ngisiza nawe nengane ehlupha. Ngiyazikhona ngimlapha wona mhlawumbe nabanye laphe ngoba nengane. Kodwa le ngikhuluma naye uyasizakala ukuthi uthole ukuthi ngikhuluma nje manje uya deliver share as I speak. Ngoba ukuhlushwa ingane baza it's a spirit. Ugcina ungasazi nje. Ungazokhaya uphuma emshadweni wakho uhambe kanongoma. Ngathi ngihamba ngiyanongoma ngiyokuphumula.